kuleyo ngokwamagcaba neminyaka ewu-21 years. Ngiyabuza ukuthi ubafa. Konje ubafa ngaliphi? Noma ubafa uma ungidinga. Phela wena mawudinga usizo uzala kumina ukuthi bafu. Ikona bafu lokho. Masuswele uzala sibafa ngicela ungizame ngento ethile, ngizame ngento ethile. Akona ukubafa lokho. Ngoba into oyenzayo wena ayingigculisi, ayingisizi. Yazi okunye usungahamba kubatsheleka uma nobaba lapha batshela ukuthi ngishawa bezizwe ke uzobe usuthini ngalokho uzobe usuyajabula bazothola ubukuphi ngesikhathi ngishawa bafu bazothi ubukuphi uzojabula ukuthi bafu awuyena ubafu ngokwegazi lami ngizalwa abazali ababodwa kodwa ngokuthi ubafu wami yaphezulu lalela lana cela ngalomnyango uphuma uhamba kaphendula ibhadi la kwami siyohlangana ekhaya siyotshela abazali bami ukuthi uwenzani la.